engavamisile ukuphuma ebaleni kusakhanya. Behamba nyovana beyongena emzini womnomzana ethizeni. Uke walala wangavuka ummeli ekhaya indodana endala kaSebenzile Mthembu. Samshaya ezakhe wakhala kuqala ezenza umuntu ongazi ukuthi kwenzakaleni. Hey lona uke wakhala ukudlula bomndeni emlindelweni. Efunga nangempilo yakhe ethi ufisa ukufa nokufa ngoba kukhule bekade sisabheke indodana emphakathini wethu. Sesisemalibeni uze wafisa engathi engangena nanebhokisi. Enza isiqinisekiso sokuthi akukho kumphindisela emhlabeni. Hey ngoba nezimoto zakho uke wakhetha ukusiginqa sesihamba abafowabo sibuye emathuneni. Hey lona lempayilwa inge yamadoda iphele. Ake bambona bamngathekisa ngesudi yesele ngesikhathi sobumnyama. Bathi